Ngicela ukuthatha leli thuba bazalwane nibingelele egameni likaJesu. Ngibingelele ibandla lenkosi, umzimba kaKristu. Ngibingelele indlu kaNkulunkulu, indlu kaKristu Jesu, idalwe ezintsha. Ngiyanibingelela bathandekayo, abadala nabancane, abesilisa nabesifazane. Ngiyanibingelela bafowethu, nabantwana bethu, iy'nsizwa ney'ntombi ezila egruphini nizobathumelela. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Mrs. Xaba lo obingelelayo, uMamncube wakwaXaba, ngisolundi. Ngiyakholwa inkosi uJesu ngumntwana kaNkulunkulu, ngiyisikhonzi sendlu kaNkulunkulu, yisikhonzi sesivumelwano esisha, ngingowesivumelwano esisha bazalwane, amen. Cha, ngificwa nje ukukhonza okufishane bazalwane, kade ngagcina ukunikhonza. Hhayi ngithi ngoba nakho kukhona ukubekeka, hlale kubekeka bazalwane, kuba khona, kodwa kuthi nje ukuba nzima ukuthi ngikhonze, ngithi hhayi angingaphoqi. Kodwa indaba yokunikhonza yona angiyeswele, iningi kakhulu. Namhlanje-ke ngificwa ukuthi ake sixoxe ngendaba yokuba kwimix, yendaba yegama elithi imix, kunabazalwane abakwimix. Ke sibuke ukuthi yini imix. Kwabanye abazalwane mhlawumpe kuzoba kusha lokho ukuzwa ukuthi khona abazalwane, angithi ibandla njengamanje, ibandla lenkosi lingelesivumelwano esisha. Ibandla is of the new covenant. We are in the new covenant. We are in Christ now. We are in the body of, we are the body. We are the body of Christ now. We are not of the old. Akusificanga ukuba abe the old. Okay. Then bese kuba khona abazalwane abamixa either old and the new. Ivumelwano le. Onombuzo ukuthi the old what? Ivumelwano. Angithi iBhayibheli is a covenantal book from the first book, the book of Genesis, up to the last book, the book of Revelation, is a covenantal book. Bayezwa abazalwane. Is a covenantal book from the beginning. Ayikho into outside a covenant ekhulunywa yiBhayibheli. The first covenant abezizwe abangesiwona uIsrael abekho esivumelwaneni sokuqala. Although isivumelwano sokuqala siveza ukuthi uNkulunkulu unohlelo ngathi abezizwe. Bazalwane, abantu abangesiwona uIsrayeli ngokokuzalwa. Okay. Iprofethi ziyasiveza thina bezizwe. Okay. So kodwa ke uPaul usivezela kahle lapha encwadini yabaseFesu ukuthi sasi ngaphandle kweyivumelwano. Niyakhumbula bazalwane uPaul ekhuluma kanjalo lapha kwabaseFesu chapter 2 cishe verse 11. Okay bazalwane, sengiyaya khona, although according to ukuzilungiselela kwami bengingazi ukuthi ngizoya khona, kodwa siyeke. Ephesians chapter 2 verse 11. Ngakho khumbulani ukuthi nina enanikade ningabezizwe ngokwenyama, ababizwa ngokuthi abangasuki, yilaba ababizwa ngokuthi abokusoka, okwenziwa ngezandla enyameni. Verse 12. Ukuthi ngaleso sikhathi naningenaye uKristu, naningaphandle kombuso ka-Israyeli, naningabafokazi ezivumelwaneni. Shuthi zonke izivumelwano uNkulunkulu akazenza thina esasingeyona inzalo ka-Israyeli, so sasingaphandle kwazo. Uyakhumbuza nje lapho umntwana kaNkulunkulu, our brother Paul. Okay. Uthi-ke
ningenaNkulunkulu khona sengweqile ezivumelwaneni zesithembiso, ningenathemba, ningenaNkulunkulu ezweni. Thina sasiyilabo-ke thina. Othi-ke ngibheke enye i-version, ngine New King James la, NKJV, New King James Version, ithi therefore remember that you once Gentiles in the flesh, who are called uncircumcision, or abezizwe babebizwa ngo-uncircumcision, by what is called the circumcision. Okay, ngiyazi iBhayibheli kuthiwa lithi what ngoba abantu laba, made in the flesh by hands. Verse 12, that at that time, ngaleso sikhathi, you were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel and strangers from the covenants of promise, having no hope without Christ Jesus. You who once were far off have been brought near by the blood of Christ. Okay, kuze kube manje abantu bezizwe, abantu abangasibona bakwa-Israyeli, namanje abanaNkulunkulu, since uNkulunkulu wabo kungeyena uNkulunkulu, the God the head, God the creator. Abezizwe namanje abanaNkulunkulu. Ngathi ngiyayigaxelisa-ke nje la. Why ngithi abezizwe, why ngithi ngiyayigaxelisa? Ngisho ngoba vele njengamanje izizwe zonke zomhlaba, including u-Israyeli ophila njengamanje, bangabezizwe. Isango lokungena ukuze ube ngowendlu kaNkulunkulu, ube ngowesivumelwano, selinguJesu kuphela. Akuselona isango lokungena lelana lokuzalwa kwa-Israyeli. Bayezwa abazalwane, u-Israyeli wake wayisizwe sikaNkulunkulu ngokukhethekile, wangcwele, wayisizwe esingcwele ezizweni zonke zomhlaba. Wona uNkulunkulu u-Israyeli wawungcwelisa, wawenza wayisizwe esingcwele. Ukungcwelisa kusho ukuthini? Kusho ukukhetha, ukwehlukanisa from kwezinye izizwe. By so doing nje uNkulunkulu ku-Israyeli, zithi izizwe ziningi, bese utomula wona out of all these nations. Ngalokho, ngaleso senzo nje wawungcwelisa, wawusanctifya, waba i-sacred nation, waba i-nation of God, wawuzala wayisizwe sakhe. Kuyezwakala ngisho kuqala kuphi indaba yokuthi akhulume ngokuthi uzele. Ngiyacabanga kusukela ko-Exodus iyezwakala lapho mekhuluma ngalesi sizwe ukuthi uyayithi mekhuluma ngo-Israyeli, uNkulunkulu awubize njengendodana, awubize cooperatively, awubize ngendodana yakhe, athi uyindodana yami nguzele, esho the whole nation. Yabona? Okay, ziphi ezinye izizwe ngaleso sikhathi zingaphandle? Yikho-ke sekhuluma la uPaul esethi enakhumbulani, yabona, ukuthi nina nani ngaphandle kwezivumelwano, ningenaNkulunkulu, ningenaKristu, ningenathemba. Yabona? Ngabe konje ngifike kanjani la? Angifisi le ndaba yami ibe yinde bazalwane, kodwa ngize lapha-ke ekuthenini le ndaba ye-mix, ukuthi yini emixwayo, mekuthiwa bekade sikwi-mix, uNkulunkulu sesisizile manje saphuma kwi-mix, sesimi esivumelwaneni esisodwa, sesimi kulokho kufanele ngabe wonke umuntu okholwa uJesu umi kukho.
Okay, yini le mixiwe? Ukumixwa kweyivumelwano. Okay, yini engifuna siyibuke labazalwane? Ngifuna sibuke ukuthi ibandla lokuqala esenezelwe kulo, ngoba imbhalo ithi linye ibandla, u-Ephesians 4. Ake ngiqale kuvesi verse 3. Ake ngiqale kuvesi 3. Uthi nikhuthalele ukugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. Umzalwane wethu la uPaul uyeluleka indlu kaNkulunkulu. Nikhuthalele ukugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. Uvesi 4, munye umzimba, munye umoya. Hey madoda, njengalokhu nabizelwe ethembeni linye lokubizwa kwenu. Uvesi 5, yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhaphathiso. Uvesi 6, munye uNkulunkulu uyise wabo bonke, ophezu kwabo bonke, okubo bonke, ophakathi kwabo bonke. Bese uvesi 7, ethi kepha yilowo nalowo kuthina uphiwe umusa ngokwesilinganiso sesipho sikaKristu. Hhayi-ke ngize lapha-ke ekuthenini konje Nkosi yami bengifike kanjani la? Bengifike ekuthenini ngithe senezelwe ebandleni, ngathi ibandla lela lokuqala, ibandla lela elaqala eJerusalem. Okay, ngosuku lwePentecost. Akaze libe khona elinye ibandla bazalwane. Siseyilo lelo bandla. Omunye uzothi pho sishiyanaphi? Kushiyana ikhathi. Kushiyana ikhathi, thina i-time frame, i-time statement. We are not of that time frame. We are not of that time statement sabo. We are not of that generation yabo. Yabona? Sishiyana lapho nje. So we are not the very audience which they were born. We are the same church, but not the very audience which they were born. Okay. But that doesn't start ibandla elisha. Sikushiyana ikhathi. Ngifuna sibuke-ke lesi sikhathi ababekuso bona. Bayezwa abazalwane. Liyezwa ibandla lenkosi. Bona isikhathi sabo meliqala ibandla. Babe yimix bona. OPaul noPeter nebandla lonke ababelikhonza, ababelisevisa, ababeministara kulo. It was a mixed church. Bazalwane, they were mixing the two covenants. Okwakungesilona icebo likaNkulunkulu ukuthi kube khona into enjalo. Kodwa it was just a certain period which was called insuku zokugcina, which was called yes, babephila ey'nsukwini zokugcina where the old was shifting ngizothini, was exiting the stage. Yabona? Was fading away. Ukwedlula kwesivumelwano esidala akuvelanga kwathi nqamu ngosuku olulodwa. Bazalwane. Asisho kahle mesithi isivumelwano esidala sanqamuka esiphambanweni.
akuphindanga indaba yaso yakhona. Not yet bazalwane, not yet. But khona a very paradigm shift, a tremendous shift, great shift took place kusukela nje ekuzalweni kaJesu. Kusukela nje ekuzalweni kaJesu. Uma kukhulunywa ngokuzalwa kaJesu kubizwa ngokuthi wazalwa ngey'nsuku zokugcina. Hey, kanti akwenzeki bayithi umuntu akhonze angayi kuleli vesi. Galatians 4:4. Kepha lapho sekufikile ukuphelela kwesikhathi, uNkulunkulu wathuma indodana yakhe, izelwe ngowesifazane, izelwe phansi komthetho. Uyezwa? Kepha lapho sekufikile ukuphelela kwesikhathi, uJesu ufika esikhathini esibizwa ngokuthiwa ziyikhathi zokugcina. Ingabe enye iversion ithini ngale ndaba? U4:4 elezulu lithi ukuphelela kwesikhathi. But when the fullness of the time had come, naleli lisho njalo iNew King James. Hayi ke bengingakopishanga ukuthi ke ngibone ukuthi enye iversion ithini. Angitholele elinye iBhayibheli alikho iBhayibheli leseduze, angikopishe ndawo okwenye iversion. Mhlawumbe ikhona ebizothi last days, kodwa uJesu wazala ngesikhathi esibizwa ngokuthi ama-last days. Uyabona nje amaHebheru chapter 1 uverse 1 athi uNkulunkulu esekhulumile endulo. Uyezwa ukuthi isikhathi leso, ngiyabona akazalwa-ke kuleso sikhathi uJesu esibizwa ngokuthiwa indulo, biblically esibizwa ngokuthiwa indulo. Uyabona, nathi bantu bakulokhu kuphila njengamanje sinendulo lethu, kodwa le ndulo ela kumaHebheru verse 1 akulona indulo lethu, yindulo lale audience, yindulo lalesi sizwe. Yizwa-ke uverse 1 wamaHebheru chapter 1, uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofethi, ngabathuma abaningi nangezindlela eziningi. Uverse 2, ekugcineni kwale mihla ukhulume kithina ngendodana yakhe, ayimise ibe yindlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwe lonke. Basesikhathini ibandla, ngifuna sibuke ibandla ukuthi laliphila esikhathini okuthiwa isekugcineni. Ibandla lokuqala lalisesikhathini esibizwa ngokuthiwa isekugcineni. Ilokhuzana le version iNew Living ithi, long ago God spoke in many different ways to our fathers through the prophets, in visions, nangembono, dreams, nangamaphupho, and even face to face, okay, telling them little by little about his plans. Verse 2, but now in these days he has spoken to us through his Son. Uyabona ethi lo mbhali wale version, but now in these days, this now here that we read here is not our now, bazalwane. Enye into esishayile ungabuki isikhathi sombhali nesikhathi salaba ekhuluma nabo nesikhathi sethu manje, ngoba sifunda lana lithi iBhayibheli but now is not our now, is not our now. Ngiyabona noma engaqhubeka akhulume uJesu kuthiwa but now in these days he has spoken to us through his Son. Noma angaqhubeka uNkulunkulu akhulume manje through his Son, kodwa ngifuna ukuthi uyinake leyo nto ukuthi lo wanawo kodwa kusiwona owethu. Uyabona, enye iversion ithi God who at various times and in various ways spoke in time past to the fathers by the prophets. Verse 2, has in these last days spoken to us by his Son,
Yabona uverse 2 uthi has in thee God in these last days. Babe kulezo insuku ke ibandla lokuqala ezazibizwa ngokuthiwa insuku zokugcina. Yabona babe seyinsukwini ezayibizwa ngokuthiwa insuku zokugcina. Okufanele azi umntwana kaNkulunkulu ibandla nesikhonzi, especially isikhonzi esikhonza ibandla, kufanele sazi ukuthi insuku zokugcina. Ukugcina kwani? Ukugcina ini? Yayiqale kuphi? Iqale kanjani? Yabona? Ithini i-protology? I-study sakhona ukuqala kwezinto sithini? Yabona? Isikhonzi bazalwane fanele sazi sibe naso i-study sokuqala kwezinto, sibe naso i-study sokugcina kwezinto. Sazi ukuthi uqala kwani, ugcina kwani, kwaqala nini, kwagcina nini. Singaphi thina ekuqaleni kwazo zonke lezi zinto nasekuphetheni kwazo. Okay, kodwa ibandla lokuqala lezwakala liba khona ey'khathini zokuphetha, ekupheleleni kwey'khathi. Okay, ngithi ngifuna sibuke-ke ibandla okwakukhulunywa nalo by the time of writing, by the time of speaking, especially by the time of speaking. Especially by the time of speaking. The one who was speaking to the church. Ngifuna sibuke ukuthi lali kuphi-ke neyivumelwano. Lali sesikhathini okuthiwa isikhathi sokugcina. Isikhathi sokugcina sasikuphi-ke sona? Sasi in between the old and the new. Nezwa bazalwane, isikhathi sokugcina ibandla laqala ngaso sasi in between the old and the new. The old the old covenant yayimi ngomthetho. Yabona? Kanti the new imi ngoKristu. uKristu ovela ebizwa ukuthi uyisiphetho somthetho, waba isiphetho somthetho. Yabona? Kwabasindiswayo. Madoda, angifuni ukuthatheka isikhathi sami sidliwe into engingezile kuyo. Yabona? Romans 10:4. For Christ is the end of the law for righteousness to everyone who believes. Yabona? Waba isiphetho somthetho kuze kube ukulunga kwabakholwayo. Uyabona? Baqala nini-ke abakholwayo? Uyayibona lonto le? Ukhuluma nini-ke lo mbhalo okhuluma la? Ukhuluma ey'khathini zokugcina. Uyabona? Ngoba uChrist ufika ey'khathini zokugcina. Hey madoda, ngifuna sizwe yena-ke mina uJesu mekhuluma. Ngifuna nizwe lento engiyishoyo ukuthi ibandla lokuqala lali kwimix. Uma abazalwane bethu esiyibo manje thina sifuna ukuba yileya audience, sikuphoqa ukuba yilaba abazalwane, sizifaka kwimix. Bayezwa abazalwane? Kwakungekubi kubo ukuthi babe kwimix. Kwakuyisikhathi ibandla elizalwe ngaso okushaya isikhathi sokuthi enaleli uNkulunkulu uyayiqala indaba yalo, waliqala ey'khathini zokugcina. Hey madoda, okungafanele thina abazalwane sifise ukuba, uyabona nje okubuhlungu ngokungazi kwethu manje, sifisa ukuba yileli abandla abazalwane manje. Indlu kaNkulunkulu manje ifisa ukuba yileli abandla, kanti leli abandla lalifisa ukuba yithi. Hey bazalwane, thina sifisa ukuba ngokungazi, ngokungaqondi kwethu. I'm sorry bazalwane. Sihalela, silangazelela ukuba sasingabe sasikhona kuleli abandla. Silangazelela isikhathi esibi kakhulu.
Azathi uJesu mekhuluma ngaso lesiya sikhathi uma singafinyezwanga kwakuyisikhathi sabo lesiya sikhathi uma singayi kufinyezwa kwakuyolimala ngisho abendlu kaNkulunkulu abokholwa. Yabo kwakufanele uNkulunkulu lesiya sikhathi asisheshe asifinyeze isikhathi seyinhlupho. Bazalwane, bandla likaKristu, ibandla lokuqala langena kuma-tribulations, langena aye ngawalo ama-tribulations, was of that generation. Behlushwa abazalwane babo, behlushwa abafowabo, behlushwa u-Israyeli ngoba u-Israyeli udidwe, ushaywe ziyiprofethi, wangakwazi uku-interpret iy'profethi, wangakwazi uku-interpretha iy'khathi, wangaba namehlo okubona ukuthi ubalo ozelwe laphaya, ubani lokhula phakathi kwabo. Uyabona? Eyi madoda. Nkosi yami. Ake siyeke ku-Matthew chapter 5. Qale kuvesi 17. Kukhuluma uJesu la. Incwadi kaMateyu. Uthi ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofethi. Uyamuzwa uJesu ukhuluma nabafundi bakhe. Egcineni okwaba yibo okwaqala ngabo ibandla. Yabona? Umethi ena nelami ibandla ngizolakha, walakha ngabo. Uyabona? Okay. Ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofethi, kusho uJesu la. Uthi angizanga ukuchitha, ngize ukugcwalisa. Verse 18. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, kuze kudlule izulu nomhlaba akusoze kwedlula gamana linye nasicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. Yabona? Enye into kufanele ibandla liyifune ukuze kufezeke konke. Ukuthi yini lo ufezeke konke? La kukonke kukhonani kule package of konke? Ngoba uyabona ukuthi uma sekufezeke konke uzophase out kumthetho, uyobeke seku-over ngomose, kuyobe seku-over ke ngomose, ngoba umthetho uhamba ubizwe ngokuthiwa uMose. Okay. Verse 19. Ngakho-ke oweqa owodwa kule miyalo emncinyane afundise abantu kanjalo, kusho ukuthi afundise nabantu ukweqa njengaye. Mekuthiwa le miyalo ukushiya umthetho, kuthiwa uyakuthiwa omncinyane embusweni wezulu, kepha oyigcinayo ayifundise, lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Uyamuzwa uJesu ukuthi ufundisani? Ufundisa ukugcinwa kwemiyalo, ukugcinwa kwemithetho, ukungeqiwa kwayo, ukuze umuntu kuthiwe ungomkhulu embusweni wezulu. Enye into engikhanyela ukuthi wonke umuntu ukhona embusweni wezulu. Uyabezwa nithi akekho oba ngaphandle embusweni wezulu, kodwa khona omncinyane, kodwa khona omkhulu. Bazalwane. Ake ngiphinde futhi. Verse 18. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, kuze kudlule izulu nomhlaba akusoze kwedlula gamana linye nasicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. Ngeqisa amehlo ngamabomu nje lapha izulu nomhlaba, ngoba kungase kudle isikhathi mhlawumbe uchaza izulu nomhlaba. Kodwa babazi akhuluma nabo, i-audience akhuluma nabo, abanikazi bolimi alikhulumayo, ukuthi ukhuluma ngani uma ethi izulu nomhlaba.
thina njengabantu ababe ngabezizwe ngaleso sikhathi abangeyona inzalo ka-Israyeli, abangabona abanikazi balolo limi alikhulumayo oluthi izulu nomhlaba, thina sivele sayithatha le ndaba yezulu nomhlaba uJesu ayikhuluma ngayo la, sakhuluma atmospheric yini nasi ngagoqana atmospheric heaven, okusho ukuthi the physical sphere, yabona. Mekusokhuluma umhlaba sakhuluma ngo-global earth, the physical earth. Akakhulumi ngalokho uJesu la, akakhulumi ngalo. Kubone ngokuthi izulu nomhlaba akhuluma ngalo kwafika isikhathi sokuthi ledlule izulu nomhlaba kwenzeka. Umuntu ongayizwa indaba yethu esiyixoxayo njengamanje enye kakhulu angayifuni neyenza ukuthi angezwa kakhulu, uma nje inhliziyo yakhe nengqondo yakhe nomoya wengqondo yakhe, attitude yakhe ifuna ukuliteralize, ukuthi kube literal, ukuthi izulu nomhlaba akhuluma ngalo uJesu la usho la kundiza khona amabhanoyi, usho la esihlezi khona umhlaba lo sihlezi kuwo, uyabona. It wasn't literally as we interpret it thina njengebandla lamanje, yabona. Bazalwane, so uJesu verse 19 uthi ngakho-ke oweqa owodwa kule myalo emncinyane afundise abantu kanjalo uyakuthiwa omncinyane. Okusho ukuthi uJesu uyawumisa umthetho, ugcizelela uJesu ukuthi isikhathi sokuthi uphase out asikafiki, usalindele ukubona. Yingakho ey'ncwadini zonke zamavangeli ethi ena ongithandayo ogcina imiyalo yami. Bazalwane, and indaba yokugcinwa komthetho inzima ngoba uma bekhuluma ngayo abapostoli, ngisho umpostoli uJakobe uthi gcinwa yonke, uthi gcinwa yonke. Kanti njengamanje ibandla sekukhona elishiyayo imithetho, lithi phela sekwaba khona uJesu, phela sesindisiwe, phela sesikholwa uJesu, lishiye. Kanti ake siphinde lana, kanti uthini uJesu lana? Ngakho-ke oweqa wodwa, nezwa yini bazalwane? uJesu okhuluma la kule myalo emncinyane afundise nabantu ukwenza njalo. Uyakuthiwa omncinyane embusweni wezulu, kepha oyigcinayo ayifundise, kusho ukuthi ayifundise ukuthi igcinwe futhi nangabanye, kusho ukuthi isikhonzi lesi, uyabona. Lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Bengisathi nje nakani kodwa ukuthi bonke basembusweni wezulu, kodwa khona omncinyane, kodwa khona omkhulu. Enye impi nje enkulu phakathi kwabazalwane le. Angazi, ungazi ukuthi khona bebekuthola uma kukhona abangezuwubona umbuso wezulu. Indlela okubalimaza ngayo abantwana benkosi ukuthi ngoJesu nje singabendlu kaNkulunkulu, singabombuso. Awuyazi leyo nto ibalimaza kanjani abantwana benkosi, ibathukuthelisa literally, ibathukuthelisa ngqo umuzwa ongcwele ukuthi imlimaza kangakanani leyo nto. Ngazi ukuthi ena ubezotholani ngokuthi khona abanye bethu abangezukufinyelela ekuphileni okuphakade. Kahle kahle abanye iyona ntshumayelo yabo leyo, then usale ngena content, usale ngena content, usale ngenalutho azolusho, ngoba ushumayela i-condemnation kuphela. Ukhondema azakhondeme ngisho abantu abangakaphenduki, abakhondeme. Yazi ukuthi umuntu ongakaphenduka akanacala lokulunga, imbhalisho njalo. Umuntu ongakaphenduka akanacala lokulunga, imbhalisho njalo kumaRoma. Kodwa uzwa iy'khonzi manje zikhondeme, zize yikhondeme wonke umuntu. Hey madoda, hey.
So ngiqonda ukuthi-ke uJesu ushiye eyimisile imithetho wayiqinisa. Uyabona uRomans 3:31 uthi ngakho-ke umthetho siwenza ize ngenxa yokukholwa na? Cha nakanye, kodwa siyawuqinisa umthetho. Yabona abazalwane abafisa ukuthi ibandla njengamanje lime ngokomthetho, lingawulahli umthetho, lime ngokwemiyalo lena athi uJesu ogcina imiyalo yami uyena ongithandayo. Bafunda la elinye lamavesi abalifundayo. Ngakho-ke u-3:4 kumaRoma u-3:31 uRomans 3:31 ngakho-ke umthetho siwenza ize ngenxa yokukholwa na? Athi umzalwane cha nakanye, kodwa siyawuqinisa umthetho. Ithini i-New King James? Do we then make void the law through faith? Ngoba sesiyakholwa, ngoba sesisindisiwe. Bese certainly not. On the contrary, we establish the law. To establish into kuyizinzisa, kuyiqinisa. It's in the version ilokhuzana living. It's well then, if we are saved uma sesindisiwe by faith, does this mean that we no longer need obey God's law? I-answer is just the opposite. Yabo? His answer, no, just the opposite. In fact, only when we trust Jesus can we truly obey the law. Uyayizwa imix. Uyayizwa imix. Basindisiwe laba abantu, basindisiwe ngomusa. Uyakhumbula abasefesu u-2:8 u-2:9. Uyakhumbula abasefesu uchaza ukuthi ngomusa sisindisiwe. Ibandla lomusa leli. Ibandla lomusa leli. Yabona? Umusa ushunyelwa by the very same servant, by the very same minister, able minister, Paul. Yabona? Kodwa this very same minister uthi well then, if we are saved by faith, does this mean that we no longer need obey God's law? It's just the opposite. In fact, only when we trust Jesus can we can we trust, can we truly obey him. Yabona? Elesizulu ngakho-ke umthetho siwenza ize ngenxa yokukholwa na? Athi cha nakanye, kodwa siyawuqinisa umthetho. Yabona? Akulona ivesi lokukhonza ibandla leli manje. Babe kwisikhathi se-transition laba bantu. Methiwa transition kusho ukuthi abakafiki la bayakhona, sebesukile. Akwazi ukuthi abantu bakwi-transition bengakasuki. Sebesukile. Kukuphi la basuka khona? Kukuphi? Sebenyakazile. Isitimela sesisendleleni. Yabona? Okusho ukuthi umthetho usunyakazisiwe noma usamile. Kodwa usuzulelwa amanga. Bakuleso sikhathi. Bakwi-transit. Abekho ndawo. Ibandla lake la ngaba bikho ndawo. Lake la ngaba bikho komdala. Lake laba ngaba bikho komusha. Laba phakathi nendawo. Asinjalo thina. Asikho kuleso sikhathi. Ibandla lenkosi lifuna liphoqa ukuthi sibe the same audience. Lifaka kwenkulu inkinga. UPaul uzalibuza ukuthi niwazi kahle umthetho. Niyazi ukuthi yini lena enifuna ukuyifaka kuyo. Ukazabuze kanjalo uPaul ku-chapter 4 Galatians. NLT ithi tell me, you who want to live under the law,
Do you know what the law actually says? Yabona? Angithi uyalibona leli bandla ukuthi lalisenkingeni. Lithi lisesikhathini somthetho kodwa futhi ingqondo zalo ziyavuswa ukuthi siyaphuma la. Musana ukwakha la. Musana ukunethezeka la. Sesishayile isikhathi siyawushiya umthetho manje. Yabona? U4 bani? U4:21 Galatians. Ngakho ke bazalwane, hayibo. Yini inkinga yami la? Galatians 4:21. Oh, bengifunda u31, I'm sorry. Bese ngibuka u31. Twa, ngitsheleni nina enithanda ukuba phansi komthetho. Aniwuzwa yini umthetho na? Uyabona? uPaul uqonda ukuthi niyayazi into efuna ukuyigaxa kuyo. Othi ngiqhubeke kancane. Ngokuba kulotshiwe verse 22 ukuthi uAbraham wayenamadodana amabili, enye kuso isigqilakazi nenye kokhululekileyo, shuthi enye kaHaga enye kaSara. 23 kodwa esigqilakazi izelwe ngokwenyama, umthetho lo. Uvela uyinyama umthetho la embhalweni. Noma ngelilanga uyolizwa ivesi elithi umthetho umoya ku chapter 7 Romans. Kodwa umthetho futhi uyinyama. Kakhulukazi umthetho nje uyinyama ngoba wawungadingisha ukuthi abantu baze basindiswe. Wawo wonke uIsrayeli. Ngisho bengaphandle kaJesu babegcina umthetho. So ke verse 23 kodwa eyesigqilakazi izelwe ngokwenyama, kepha eyokhululekileyo izelwe ngesethembiso. 24 lokhu kungukufanekisa ngokuba laba bayizivumelwano ezimbili, esinye ngesasentabeni yaseSinayi esizalela ubugqila esinguHagar. 25 kepha uHagar lo uyintaba yaseSinayi e-Arabiya eqondene neJerusalem la kalokhu ngokuba lisebugqileni nabantwana balo. 26 kepha iJerusalem eliphezulu, okay, ngokuba kulotshiwe ukuthi verse 27 thokoza wena nyumba ongazaliyo, kukhothwa u-Isaya la. 28 kepha nina abazalwane njengo-Isaka, yabe ngifuna u28, ningabantwana besithembiso. Uyabona, kushuthi abantwana bokomoya, ibandla lingebokomoya, isithembiso phela siwumoya. Uyabona? Uyosala lonto ku-Ephesians chapter 2 kukhulunywa ukuthi abantu abangesibo abasoke ngempela ngokomoya yithina ibandla. Uyabona, nginomzalwane wami, nginobaba umntwana kaNkulunkulu oyayethi mekhonza athi ibandla lake laba ku already but not yet. Uyesho njalo umntwana kaNkulunkulu athi ibandla lake laba ku already but not yet, kodwa yena usuke esho manje ethi liku already but not yet. Indlela aqonda ngayo uyayithi ibandla liku already but not yet. Usho ngoba ukezwakala uPaul ekhuluma ngazo ukuthi ibandla selifikile lapho elaliya khona. Kuphi? Esivumelwaneni esisha. Kanti lalisesendleleni lingakafiki. Uyabona, laliphuma kwesidala kodwa futhi kwelisha lingakafiki, lisemkhathini, liphakathi nendawo, li-in between, likwi-transition. Yabona, liseyinsukwini zokugcina, kuphethwa lesi sivumelwano. Kodwa uPaul wayekakhulume kube ngazi ukuthi ngoba uNkulunkulu wayesekwambule konke kuye ukuthi lapha abaya khona akekho wesilisa akekho wesifazane. Uyabona? Ibandla laliya lapho engekho khona wesilisa engekho khona wesifazane. Uyabona? Ngesikhathi sabo oPaul, ngesikhathi sokulotshwa kweBhayibheli, ngesikhathi sokukhonza kwabo. Kanti wayesekhona wesilisa wayesekhona owesifazane.
aphinda athi akekho umJuda akekho owezizwe, kanti ngokweqiniso wayesekhona umJuda wayesekhona owezizwe. Yabona? Imazi thina sisesikhathini la umJuda engekho nowezizwe engekho khona. Yithina labo who are experiencing that. Bona babe sakhuluma ngokukholwa, babe sakhuluma ngethemba bona. Yabona? Abantu abazalelwe kuyo, abaphendukelwe kuyo, abafikele kuyo lento yithi. Yabona? Yingakho manje nami ngingowesifazane nginelungelo lokunikhonza abazalwane, lokukhonza indlu kaNkulunkulu. Kanti ngeyikhathi zoPaul owesifazane wayengalikhonzi ibandla. Uma abazalwane bephoqa ukuthi siphoqa ukuthi singabalesa sikhathi we are the same church, we are the same audience. Abesifazane baqinisile laba bathi abahlale phansi bathule. Kunabazalwane bathi nje akahlale phansi owesifazane akakwazi ukukhonza ibandla, bakhomba imibhalo kusho uPaul. Uma abazalwane bethi sileya audience kaPaul, laba abazalwane abathi owesifazane akangalikhonzi ibandla, akangalimeli ibandla. Madoda, uma kukhona into afuna ukuyibuza nafuna ukuyazi kuthiwa uyoyibuza ekhaya endodeni yakhe. Asikho lapho thina. Thina siyindlu kaNkulunkulu yokomoya. Siyilendlu ababelangazelela ukuba kuyo. Hey bazalwane. Kurong ukuthi sina sifise ngabe siyileli yabandla leyikhathi zokugcina elahluphekayo. Bona bayileli ibandla ekuthiwa elalithi siyabubula silangazelela, babelangazelela ukuba yithi. AbaseKorinte besibili chapter 5 uverse 1. Uthi ngokuba siyazi ukuthi uma indlu, uyayizwa bazalwane ukuthi indlu iyodwa la, akusona izindlu. Ngokuba siyazi ukuthi uma indlu yethu yasemhlabeni eyidokodo idilizwa, sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu, indlu, one indlu engenziwanga ngezandla, eyaphakade esezulwini. Babe sayikhomba ezulwini indlu. Noma amanye ama-versions angaphendukezela lokhu ukukhuluma, kodwa uyabona isiZulu saloba kahle. Saloba kahle. Amanye ama-versions ayacaca alotshwa abantu abaqonda njengathi, abebeqonda njengathi, njengoba sike saqonda ukuthi le ndlu le imizimba yethu. Ngingazi ukuthi mekuthiwa indlu kushiwo imizimba yethu. Yizwa la mekuthiwa sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu, indlu engenziwanga ngezandla. Yizwa lapho uthi akuyona imizimba yethu. Yenziwe ngezandlani? Yenziwe ngezandlani imizimba yethu? Ayenziwanga ngezandla imizimba yethu. Akho umuntu ofolomile oyikhande ngezandla zakhe imizimba yethu. Uyabona? Okay, ngokuba siyazi ukuthi uma indlu yethu yasemhlabeni, kukhulunywa la mebekhuluma ngendlu yabo, bakhuluma ngesystem yonke, the old covenant system. Le ndlu yabo yasemhlabeni akhuluma ngayo is the old covenant system. Asikisi nakho konke kwayo, including nendlu yangempela eyenziwa ngezandla, the temple. Le ndlu le akhuluma ngayo is the whole system. Yokuqala balangazelela the new house. Le ndlu le uzozwa mekukhulunywa ngayo kumaHebheru chapter 3 uverse 5.
So uMose kambe wayethembekile endlini yakhe yonke njengenceku kuze kube ngubufakazi balokho obekuzakukhulunywa. uMose kunendlu ababekuyo laba bazalwane. Indlu yokuqala le ndlu lekuthiwa uMose kambe wayethembekile endlini yakhe, kusho the whole system uNkulunkulu uMose amthemba ngayo wamisa ukuthi abe umholi kuyo of the law, including the tabernacles, amathende okuhlangana, kuze kufike la kwakhiwa khona istructure okwakuyi-structure esasidula nesasiphambili singewona ama-structures afana namathende, yabo. Kodwa naso leso structure esakhiwa uSolomon esake sabhidlizwa saphinde savuswa, kuthiwa savuswa sesisihle kakhulu, naso sisabhilonga siseyiyo leya ndlu kaMose, yabona. Bese uvesi elilandelayo, uvesi 6 ethi, kepha uKristu uthembekile njengendodana phezu kwendlu yakhe, esiyindlu yakhe thina, uma sibambisisa isibindi sentokozo yethemba liqine kuze kube sekupheleni. Uyabona ukuthi lo mzalwane othi already but not yet, uthi bayindlu yakhe bona, usesiyindlu yakhe thina. Kanti ngapha kwabaseKorinte chapter 5 verse 2 uthi ngenxa yalokho siyabubula silangazelela ukwelakanyiswa ngendlu yethu yasezulwini. Uyabona ukuthi abakabi kuyo yet, uyabona. Kodwa ngapha kumaHebheru the very same Paul uthi siyindlu yakhe thina, esiyindlu yakhe thina, as if they are already there but they were still in transit, they were still along the way. Imix kwakuyibandla lemix leliyana. Nakanjani abazalwane uma bephoqa ukuthi siqhubeke sibe ileya audience, sizoba imix, asizukuba besivumelwano esisha. Angithi siyasho ukuthi uPaul wayekhulume as if it is yet they were yet there. Uyabona nje chapter 3 kwabaseKorinte besibili uvesi 6 wakhona, so oyena futhi osenzela amandla okuba yizikhonzi zesivumelwano esisha. Uyabona, ukhuluma ngazo ukuthi naye useyisikhonzi sesivumelwano esisha, but he wasn't there yet esivumelwaneni esisha. Kodwa ngokwesambulo anaso uyazi ukuthi ibandla linye isiphetho salo linye lesivumelwano esisha, idestiny isivumelwano esisha. Uthi kusenzile saba ziyikhonzi zesivumelwano esisha, kodwa uyezwakala uPaul ehambe alikhonze ngomthetho ibandla. Kade nginifundela nje u3:21 kumaRoma athi umthetho siyawuqinisa. Yena lowo Paul wayeqinisa umthetho, eqinisa ebandleni. Ingenxa ukuthi ibandla lalingakaphumi ibhonqo, wayethe uJesu oyofundisa abanye ungawugcina umthetho uyoba ngomncinyane. Uma uPaul ekhuluma ngazo ukuthi sebefikile labaya khona, wayekhuluma ngokukholwa, ekhuluma ngokwezethembiso, wayekhuluma ekhomba phesheya, ekhuluma kubantu abaqondayo, wayekhuluma kwabaqondayo, wayengabadidi. Yithi nje esididekayo manje, okufuze ngabe asisadideki ngoba indaba yethu manje leyo, yabona. Kodwa bona babe sesikhathini lapha bathi, hey Nkosi yami, bathi ngokuba siyazi uma indlu yethu yasemhlabeni eyidokodi idilizwa sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu. Uyabona lento leyo, they bear it in their mind.
bayayazi indlu engenziwanga ngezandla eyaphakade esezulwini. Uvesi 2, ngenxa yalokho siyabubula silangazelela ukulakanyiswa ngendlu yethu la khuluma ngayo kuvesi 1 yasezulwini. Abakwazi ukububula balangazelele uma sebe there yet, if they were yet there. Uyabona? Kodwa akayicontradicti futhi ingakho athi ukuhlakanipha sikhuluma kwabahlakaniphile sikhuluma kwabaqondayo. Azayale ngisho uTimothy uthi ena lezi zinto uboyikhuluma kubantu abanamandla okuyithwala. Hey bazalwane, ngoba ngingafuni kangaka ukuthi kweqe i-hour. Kulungile phela, asishaye ndawo bazalwane. Mesilala thina sisalali nje thina madoda ngaze ngayigaxa. Uma sifa bazalwane bosale baqhubekayo. Omunye uzothi hawu kanti nisafa. Hayi ukhona ofayo. Kule weekend ade ngisemngcwabeni nje ukhona ofayo. Nawe nje siyowuthola umlayezo ngawe uma uhamba qala ukuthi usufile. Umzimba sinama citizenship awu2. Yabona? We are spiritual beings in the physical being. Oh hey. We are spiritual beings in the physical world. The physical part of us is going to die. Kodwa lo physical being usefike la uPaul khona athi isitha sokugcina siyochithwa ukufa. Sina singo never die. Umuntu wethu wangaphakathi never die. Singo never die thina. Hey bazalwane, hayi ukufakazela ukuthi uPaul wayekakhuluma engazi ukuthi niyazi ukuthi ibandla lokuqala oPaul babengekho kuKristu. Niyakwazi lokho? Awuzwe uverse 17. Chapter 5:17. Kanjalo umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, okokuqala kudlulile bheka sekuvela okusha. Uyabona? Bona they were still not there yet. Ngoba babe sekuMoses futhi. Babe senyukela ethempelini ngosuku lweSabatha. Kwakusekhona iSabatha kubo, iSabatha eliwusuku abaligcinayo, abanyukela ngale ethempelini. Kwakusenezikhathi zokuquleka kubo ezimisiweyo. Kurong njengamanje ukuthi ibandla liyimisele izikhathi zokuquleka esileso sikhathi mesimshayela umzalwane sameqa ngabe ngazizathu sini usenecala. Angithi uyimisela umthetho phela. Umthetho phela ungowecala nje. Once uyifaka emthethweni nje unecala. Kuningabi bazalwane esikweneta ukwenza uma siphoqa ukuba ileya audience. Uyabona nje abazalwane abakhipha okweshumi. Ingenxa ukuthi ingqondo yabo bayithatha bayifake kuleya audience. Muzwe uJesu himself ekhuluma ngokweshumi. 23:23 Matthew. Angabikho abazalwane abangakhipha okweshumi uma bethi bona they are still that very same audience yoPaul. U23:23 uthi uMatthew, maye kunina ababhali nabaFarisi bazenzisi ngokuba nithele okweshumi kwesinkuntshane nokwentshungu nokodonqa niyeke okunzima komthetho. Okuyikuphi-ke khona? Uthi ukwahlulela nesihawu nokukholwa. Uthi niyeka lokho ukubiza ngokuthi okunzima komthetho, ukwahlulela nesihawu nokukholwa. Uthi bayakuyeka lokho bagijima ukuthela okweshumi lokho okwakulindelekile kubo vele. Okweshumi phela abazalwane was agricultural. Kongokwasemasimini kungokwemfuyo. Yabona? And it wasn't monthly. Akaze kube monthly okweshumi. Akaze kube monthly okweshumi. Uthi
benimelwe ukukwenza lokho ningakuyeki nalokho. Benimelwe ukukwenza lokhu ningakuyeki nalokho. Uyabona okweshumi uJesu akakuchithi la. Chapter 23 akakuchithi. Uthi lokho enigijimela ukukwenza kube ngazuthi yikho kodwa efanele nikwenze. Befanele nikwe. Uthi niyeka ongizima komthetho. Ukwahlulela nesawu nokukholwa. Uthi benimele ukukwenza lokhu ukwahlulela nesawu nokukholwa. Bese ningakuyeki nalokho okuyikona enigijimela ukwenza. Oweshumi. So ibandla lenkosi kufanele liqhubeke nakho okweshumi uma liyifaka emthethweni. Hey madoda. Cha bazalwane asishaye indawo. uNkulunkulu sengathi angangisiza angenze kuvume ukuthi ngikhonze. Amen. Ya bengifuna ukusho leyo ndaba nje ukuthi asibona abemix thina. Asibona amemix kodwa ibandla lokuqala nesilotshelwe ngalo la lingele mix. Ngiyazizwa usangiqedile bazalwana le ndaba yemix. Ngizoba no part 2. Ngiyaxolisa abazalwane sekweqile aweni. Inkosi nani, inkosi nibusise. Ngiyabonga isikhathi senu. Ngiyabonga ukulalela, ngiyabonga ukwedlulisela lo mlayezo kubantwana benkosi. Amen. Praise God.